Now, umbuso wesibili ilo wemali. Economic game. Imali. Ngizothi imali ngeke ngithi umcebo ngoba umcebo usukhuluma ngenye into. Umcebo emhlabeni awusekho usushabalele sekusele lento ekuthiwa imali. Phumela nje phandle ubone ukuthi inhlabathi isanothile yini. Umcebo into enjalo inhlabathi uphuma la uyibona ukuthi nothile, ubone izitshalo ukuthi zivundile, yonke into ichumile. Sekuwumcebo lo. Into esikhona ke manje izinto eziyize umlingo kahle ilokho sekusele ingakho ke sesinemali. Lo mbuso wemali ayithi uyakhumbula kule video yami ngikhuluma ngombuso lo wenkolo. Lo mbuso wemali ke wona angithi lo wenkolo uthatha isibuso sowena, right? Lo ke owemali usebenza ngapha ke manje ngasenyameni ukuphuca inhlalakahle. Angithi yabona ngalesikhathi ungena kule mali ukuceba kwakho kuyashabalala ngoba imali empeleni into nje eyamanga kahle nabo abayiqamba imali bayakwazi lokho ukuthi imali kahle ayikho. Unikeza iphepha elingenasisekelo, unikezwe indibilishe engenasisekelo, ayina value basho njalo. Ayikho imali ene value. Kangangoba even noma singathi sikhuluma mhlawumbe sithatha indibilishe sizenze ngegolide langempela, egcineni kosuku still lokho akunaveli ngoba igolide wena igolide uzolenzani? Ake sithi sisusa yonke into ekhona emhlabeni kusale igolide, uzophila? Into enjengale lento le yemali ifana nokuthi izingane zidlala umascozi, zishaye sengathi zakhemizi, zinamakhishi, ziyapheka kodwa zibe zidlalela ngodaka. Into enjengaleyo imali ke leyo. So konke osekukhona la, and futhi ufawubhekisise kahle ukuthi isikhathi esiningi izinto esezenziwa azikwazi ukubuyela enhlabathini, azikwazi ukubuyela emhlabeni. So konke sikukhipha phansi lapha enhlabathini sesikuphendule sakwenza izinto engeke zikwazi ukubuyela futhi enhlabathini, yabo uqale kabusha. Kanti umthetho wemvelo uthi into esuka enhlabathini imele ibuyele enhlabathini. Njengoba siphila nje umzimba nje ukwakhiwa kwawo njengoba wawukhanda umdali nje, lo mzimba manje mase ngife ugqibe phansi uzobuyela enhlabathini. Kuyosala inhlabathi after isikhashana esingatheni umhlaba unothe. Ngiyayibona lento. So manje senza izinto ezingakwazi ukubuyela enhlabathini, injalo lento. So yilowo ke umbuso wemali. Usebenza ukuthi ucindezele wena ukuthi ungabe usakwazi ukuphila. Angithi wena ujele. Manje ke wena jele usucindezelwa yileli pheshana leli elingathi shu ukuthi ungaphili. Awusakwazi nokubona impilo ngaphandle kwayo. Futhi
inhlalakahle yakho ayisekho ngoba phela awusacebile, awusenamcebo wena, awunakuphumula-ke uma ungenamcebo. Futhi uma ungenamcebo uyohlezi uqilezekile, awukhululeki, hlezi uqilezekile. Yes. Manje-ke lo umbuso wemali, angithi sithe umbuso wesibili, lo mbuso wesimali kule inkanyezi enamachopho amahlanu usebenzisana kanjalo-ke nalowo owokuqala owenkolo, ukuthi ngalesikhathi bethatha iy'mbusiso zakho ngapha kwelikamoya enyameni futhi bayakuphuca ngapha ukuze usale uhlwempu. So awugadekile macala amabili ngoba uphuciwe. Ngazi uma seswana yini. Ngoba mase sifunda futhi sijulela lento yomcebo. Umcebo uthi unekhaya, unomuzi, unengane, nijabule, nina lento leyo yokuneliseka empilweni. Lezo zinto lezo asekho manje nisenazo. Anikwazi ngisho ukuhlalelana nibe nizala ndawonye. Kulukhuni. Ngoba sekhona lento le ekuthiwa imali. Anikwazi ngisho ukuthandana ngoba nansi lento le. Sekufike nakuthini anikwazi ngisho ukuganana ngoba phela manje senifuna amalobolo, imali nansi. Kwakusekahle niseneyinkomo ngoba inkomo umcebo-ke loyo, uyabona. Uma ngase kuthiwa kusale inkomo zodwa emhlabeni, ungaqhubeka uphila, phuza ubisi, udle inyama. Uyabona, umcebo-ke loyo. So ngifuna ukuthini niqondisise kahle lento ukuthi lembuso le enengamele ayidlali nani, futhi umhlaba lokuhleli kanje uyimpi, uyohlezi futhi uyimpi until sivuke emaqandeni sithathe isihlalo sethu sobukhosi siqondise igwegwe, ngoba kwakufanele siqondise igwegwe, silungise izimilo, sivuselele izimilo kulezi ngane. Manje-ke silibele ukudlalwa yizo. Mazi kanzima. Umbuso-ke loyo wesibili wemali ungamelwe balukhuluma igama lakhe bathi uMamonti. Omunye-ke walaba baxoshwayo, angithi phela mabexoshwa lapha kwakhona lo bathi Lucifer, so bengimxoxele ngaye yena uthi ungena kipi. Kukhona nalo Azazeli, nangu noMamonti la. Lo Mamonti igama lakhe angeke ngisho ukuthi ngithini, kodwa futhi nje bebonke lamagama lawa asebewanikeziwe manje akusiwona lawa ngempela. Ngeke nginichazele ngelanga amagama abo ukuthi bawubani. Ababazi kahle ilaba abenza lento le kuthiwa satanism, ephinde kuthiwa i-alchemy, lawo magic lawo abawenzayo bayazi, futhi ila uyithola khona-ke le nkanyezi le yamachopho amahlanu, ngoba basuke bekhuluma nabo lapha ukuthi babalekele lezi zinto zabo. Ngiyezwa nangapha ukuthi ukhona laba abafuna ukuceba ngomusic nani bahambe bokwenza ivumelwano. Ungayithatha kancane leyo nto, bayayenza. NgesiZulu-ke sithi ukuthwala-ke leyo, bayathwala. Futhi-ke into ebuhlungu ukuthi-ke leli thwalo labo esidalela iy'nkinga kakhulu. Futhi leli gama lithi thwala nje ufanele uliqondisise kahle ukuthi kahle kahle ayikho into enhle lapho. Kusuke kukhona ukucindezela. Ngiyabona. Into uma uyithwele awuyithwali into engakusindi. Ngiyabona. So ebuhlungu-ke leyo. Ebuhlungu. Ngoba njengoba ngikhuluma ngalo mbuso wesibili nje wemali, iyona le mali kakhulukazi ephoqa abantu ukuthi bazinikele kule mkhufekhufe yamahlongandlebe. Bazinikele izinto ezingathi isishu.
abazi lutho la, abanalutho, abanikwe lutho, baziboshwe nje, baxoshwa, baphucwa konke. Manje-ke nina nibaphiliselani laba kahle? Nibanikelani iy'nto zenu? Yini ngempela kwenze njani?